but it is what it is. Ngizoperforma live only one artist ezoperforma live njengoba nibona yonke lesethi live ethengiwe yazofaka la ithengelwe just only me. So lokho mina ngenza ngizinqatshe ngempela ngenza ngiqinisekise ukuthi I'm really the king of Maskandi, as people say. Siyathokoza nje beyakithi. Le video uKhuzani Mpungose uchaza ngekusasa likaMaskandi aphinde futhi akucacise ukuthi koGary Cross uye yedwa umculi owayezodlala ulive iband yonke lento yayithengelwe ukuthi kuzodlala yena yedwa, lokho okuqinisekisa isihlalo sakhe sobukhosi kuMaskandi. Nangu ichaza. When I look at the future of Maskandi, ngibona Maskandi uya kwelinye izinga kakhulu ngoba mawubuka manje uMaskandi usafana kuqala. Now Maskandi is all over the world, if I can say that. In the stage Maskandi manje ukuthi subona break ama-boundaries, subona Maskandi uthuthuka ngendlela esimanga ukhompyutha e-Afrika uphinde ukhompyutha nakwamanye amazwe. Sibona Maskandi ushaya iGrammy. Izona zinto ezenziwa zisalelelezo eziyisalele thina. Lokho kodwa ngeke kwenzeke uma ngabe thina singafuni ukuthi sisabalale siye kwamanye amazwe siyodayisa ngalobuhle bethu. Iyosabalala ngokuthi thina sisithathe sithi lento ingeyethu sambe siyolwa kwezinye kwamanye amazwe. But ke konke lokho ngeke senzele umuntu, sizenzela thina. Ngibuka ifuture kaMaskandi qhathi kakhulu, ngibona ifuture kaMaskandi, ngiyabona uMaskandi usuphethe eAfrika yonke, ngibona uMaskandi uphethe umhlaba wonke. Kodwa konke lokho kuyokwenziwa ukuthi singalokhu singafani, kodwa kwenzeke ngokuthi thina sibe nevision yokuthi where we want to go. This is the last question. Briefly, just explain what goes into preparing for a show. I see you have dancers, I see you have a band. What goes into you preparing for a show like Durban Festival? Ngingasho nje ukuthi ayisihlele kakhulu nebandla. Kuyangigqugquzela kakhulu ukuhlangana kanje sizosebenza, kwenza ukuthi nami ngiyimisele kakhulu ngiprepare ngendlela efanele ngiprepare ngayo. Futhi ngeke ngakukhohlwa ukuthi namhlanje ngimina ngedwa umculo ozoperforma live. I don't know how it happened, but it is what it is. Ngizoperforma live only one artist ezoperforma live njengoba nibona yonke lesethi live ethengiwe yazofaka la ithengelwe just only me. So lokho mina ngenza ngizinqatshe ngempela ngenza ngiqinisekise ukuthi I'm really the king of Maskandi, as people say. Siyathokoza nje beyakithi.